Ndebele sasithetheka manje ngivuka umdlwenge ngamagumedi zikhuluphele. Phakamisa izandla ke ngibona ofakazi. Benikuphi nendlela engihudula phansi? Benikuphi ngidutshulwa kabulawayo ngibambe ingcingo ngisegodini ningile ngidonsela phansi. Ey, ubuchopho zabo kufika lapho esihleli khona siqondiswa khololo nobuchwepheshe siphakela ingqondo. Uzozubongo lagobhoza isihlalo samadoda kuhlala ijubantondo nabamhlophe asebahlanza izolo. Khihla isikala nje wemakhosi samadakela ngemizebeko esabo nakegeba kusabaqhubeka. Babona ngijika ngizayoni sawufaka umfuthu uNkulunkulu mculo nazi ingoma zakho umphefumulo. Ngashutshiswa ngathela jika beshabovu besigqikiswa umkhovu lokho ngimile ngisagovuza inkovu. Khala amagovu wathi ingozi kwabagaya umlozi ngase kuthola indlovu ngithola inkatha kwaphuma ishoshovu. Ngikufake emasimini ubone ukusebenza. Ngikufake ematshitshini ubone intombi ukhethe. Ungathi ugadla kumina ngikho ntekenteke ngoba uyoqhamula imini usathi uzama ugwaza ivekta. Thumagandaganda inqamuka udonsa nozakwe wangikhumbuza kudala bethi inqaba bephendula ihlaya. Lokhu ngiphokophana belokhu belobe phansi ngeke waduma ejozini ngisho izulu bayalivala. Makawuli. Ya. Ya bantu. Ye wena. Ya bantu. Kausa kausa. Anginizwa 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 mina. Ngifuna ukunizwa la emandleni.